Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi yamakhosi owasilekelela ukuba sishiye impilo yokona wasisiza ngokufa kwakhe ukuthi sizalwe kabusha sibuyisane noNkulunkulu. Kuyinkosi umile kuze bephakade mawuzwa le audio ungakamukeli ngiyancoma ngiyamema uJesu uyasiza ngeqiniso uyakhulula zonke izinto egqilaza abantu emhlabeni. uJesu unamandla okukhulula, mina ngufakazi walokho. Nginibingelela kwelihleke lelo gama lika Jesu Kristu wafa wavuka ophila kuze kube phakade. Ifocus yethu thina sonke esikholwayo sibheka ukubuya kwakhe. Bazalwane, kunenkolelo noma bengasabaningi abantu abayaziyo lento yokuthi uJesu mangabe ebuya ezohlwitha ibandla kuyoba nophihliphihli, imoto zishayisana, kube nengozi nemshini, abantu bobe bebhizi kade besemsebenzini be-operate imshini ethile. MawuJesu ebahlwitha abantwana baNkulunkulu abasindisiwe kuyokwenzeka into engakazi ibonakale. Lesi statement sizwakala siliqiniso, kodwa kulabo bantu mhlambe aba-ignorant, abangenalo ulwazi ngokujulile, abangakwazi ukudisena. Sifuna iqiniso bazalwane eliphelele ngezwi likaNkulunkulu. Kuyenzeka ukuthi ulalela umuntu efundisa into ekhuluma ngaleso sikhathi uyizwe i-correct 100%. Kodwa uma uNkulunkulu ekukhulisa ezambula yena uNkulunkulu kuwe, ufika lapho ubona khona ukuthi no, lesi statement asikho eqinisweni, siseceleni kodwa ngeke uzubone enhlobo. Sisizwa yizwi likaNkulunkulu ngomoya ongcwele kaNkulunkulu. Izwi sihlola ngalo izinto zonke ezikhulunywayo. Uma ngabe kuthiwa ke abazalwane akunankinga ukuthi babe kuma systems alelizwe besindisiwe, uzobuya uJesu abahlwithe belapho, ake si reason together. Akuwehlise nje umoya ungatatazeli. Musukufudumala akulalele, ake si reason together, sihlolizwe ndawonye, uzosizakala. Nabakhulume kanjalo nabo balalele, ngoba ngiyazi kulikhuni futhi ukhuluma into mase kuthiwa lonto uyikhulumile wrong iseceleni kweqiniso, uyacasuka. Ungacasuki ke this time around, ngoba silindele ubuya kaJesu uzobuya masinyane. Akulale ukuthi uNkulunkulu wambulani, kuhle ukuyithoba ulalele ukuthi omunye umuntu uthini, uNkulunkulu uthini ngaye. Asikho kwi-competition labazalwane, kodwa sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu ophilayo. uJesu Kristu esemkhonzayo uyiqiniso, izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Sizowafunda amavesi. Ngifisa njengamanje sibuke ndawonye uma ufunda lapha nabaseKolose chapter 3, angizokuvula njengamanje, kunevesi lapha lithi nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Alright, nangoku uJesu uyafika njengamanje, umnyalo uthi nakani okwaphezulu. Abazalwane banaka okusemhlabeni ngoba ama-systems alelizwe, education yalelizwe, i-health system yalelizwe, political system yalelizwe, economical system, jobs, works, employments, secular employments, konke lokhu yakuhlanganisa ama-system alelizwe. Right, nokunye ama-sports, ama-celebrations. Izinto zasemhlabeni zenziwa abantu abangakholwa abangasindisiwe.
Yikho lapho bejabula khona, yikho lapho bephila khona. Izona zinto abayinakile, izona izinto abayikhathalelayo, abayikhandlekelayo, abayisebenzelayo, abayiphilelayo ukuthi baphumelele kuzo, bancomane, zinegaba zokuthi mase ufike lana then usuzodlula esigabeni esilandelayo so-achievile. Nakani okwaphezulu. Uma abazalwane benaka lezi zinto, ziyafundelwa lezi zinto. Kunezigaba, kuyakhushuka, kunetebhisi. So manje ke mabenaka lezi zinto abazalwane, kukuphi ukulalela izwi malithi nakani waphezulu, unginaka kanjani okwaphezulu. Then u1 John chapter 2 from verse 15 ka 17, ningalithanda izwe nakho konke okukulo. Uma umuntu ethanda izwe, uthando kaNkulunkulu alukho kuye. Yini izwe? Izwe lezinto esengibalile. Ama systems onke alelizwe, indlela zonke zokuphila. Ezemfundo zakhona, ezempilo, ezepolitiki, ezemsebenzi, ezomnotho, ezemidlalo, ezokuyithokozisa, entertainment, ezemigubho, celebrations, social media, social network, yonke lento yini? Izwe. And lezi zinto lelizwe liwumqondo, lezi zinto ziwumqondo kaLucifer, zivela kuLucifer. Zidesignwe ngendlela ukuthi zikhandwe ngendlela ukuthi ziyamelana, ziya-oppose lokho okumiswe uNkulunkulu. Uma abantu bethanda lokhu, then baphambana noNkulunkulu automatically. Noma umuntu engasoshonga ukuthi ngiyamphika uJesu, ngimfuna uNkulunkulu ophilayo owangidalayo, kodwa as long ethatha lokho kuphila, eku-embrace kube ngokwakhe, uyamelana noNkulunkulu ngokwenza kwakhe. Ngoba vele uSathane ukudizane kanjalo. uSathane udala uNkulunkulu, uNkulunkulu wamise yakhe indlela yokuphila, wamise yakhe imithetho, wamise ezakhe indlela uNkulunkulu. So ke uSathane mayihlubuka kuNkulunkulu, uzoqala yakhe impilo ezakhe indlela ezingafani nezikaNkulunkulu. Mayethi uNkulunkulu ungaphingi, uSathane ukuthi ku-right impela ukuphinga, and uzozama yonke indlela ukuthi abantu bagcine bephingile noma bengathandi ukuphinga. Mayethi uNkulunkulu ungaqamba amanga, uSathane uzothi amanga afuna ukuwaqambe. So everything ekhulunywa uNkulunkulu, uSathane ukhuluma against. Yonke into enqatshwe, eforbidwe uNkulunkulu, anything that is forbidden by God, and uSathane allows it, promote it, encourages it. Mayethi uNkulunkulu thanda umakhelwane wakho, ukuthi uSathane mzonde, uyiphindiselele. So i-character kaSathane injalo, it opposes God's character. So ke manje mawuthi wena right ukuma systems alelizwe, automatically amelana nentando, lokho kuthandwa nokumiswa uNkulunkulu konke, amelana nemthetho kaNkulunkulu. Unake khona ke wena lokho okumelana noNkulunkulu, and yet izwi kaNkulunkulu uthi nakani kwaphezulu kuphi khona. I-system kaNkulunkulu, ini system kaNkulunkulu, imithetho, imiyalo, imiyalelo, imiso. Bakubiza ukuthi ama-laws, ama-commandments, ama-commands, ama-precepts, ama-decrees. Konke lokhu uNkulunkulu akumisile, indlela zakhe, funeke sifunde ezwini lakhe. Then mase sifundile bese siyenza, ngenkathi sisenza exactly lokho uNkulunkulu akushilo, siyaphambana nendlela izwe lenza ngayo, ngoba akufani, imithetho yethu ayifani. So ke manje malithi iBhayibheli ke nakani okwaphezulu, sinaka imithetho kaNkulunkulu. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Ukulunga kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu yizwi lakhe, imithetho yakhe. Ukulunga kwakhe yizwi lakhe. Iyona nto efuneke sinake, and ngeke ukunake kokubili. So ke manje manginesifundiso nentshumayelo ethi abazalwane ba-right, bafunde, basebenze, babe busy ngamabhizinisi, babe busy nezinto zalelizwe, as long nje bemukela uJesu, uJesu uzobahlwitha. Abahlwitha uJesu bekwi-territory e-oppose uNkulunkulu, benaka bebhizi ngezinto eyi-opposer, emelana noNkulunkulu. Yethu uJesu mayefika labo bantu and bekuleso simo, ngoba isystem yalelizwe ingcolile,
bona baphakathi kule system bengcolile benjalo abazalwane. Then uJesu uzobathatha abahlwithi. Bazalwane, there must be some sort of a mistake here. Ngicela nje ukuthi lento ungabi emotional. Reasona kahle, ube sober. Ube honest to yourself. Lento ifana nani bazalwane, ngoba uzothi omunye manje ke ukholwa kwethu akulingani, ukholwa kwethu akulingani, manje akusimona bonke okukholwa kwabo abazokwazi ukuyeka izikole bayeke imisebenzi bayeka amabhizinisi bazophila ngani. UJesu umnyalo, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu ithi ningakhathazeki. Akusiyona yabantu abathile, eyabo bonke abakholwa iNkosi uJesu. Imithetho kaNkuluNkulu ayidesignele ukuthi khona abantu abazokhona, then ke labo ke bangayenza, then abangakhona it's fine, babona. So iprinciple yombuso kaNkuluNkulu, obedience, igama ethi obedience, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu eyethu sonke, wonke umuntu ovuma uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi. Uma ubuswa inkosi uJesu, uma umukela uJesu ubuswa uJesu. uJesu kubusa ngomthetho wakhe. uNkulunkulu akana ama favoritism, akana ba favorites uNkulunkulu. Akuthi khona abangcono khona abangengcono, khona uNkulunkulu azovele nje, yabona, abayekele noma bengayenza intando yakhe. No, sonke sibound ukuthi sonke kufanele sikomplaye emthethweni emyalweni kaNkulunkulu. We are obligated. Manje bazalwane, ma kuzothiwa ke right abanokukholwa ukuthile lokho. No. I-faith is-standard sawo wonke umuntu osindisiwe. It is by faith from the beginning, umuntu esindiswa to the end kuze kufike inkosi uJesu noma hamba umuntu emhlabeni. It is by faith. And if faith inikezwe bonke abakholwayo, ngaphandle kokukholwa kukho umthosi uNkulunkulu. Secondly, if faith iyona eyukhiye wokuphila kwethu, ukuthi izinto esingayiboni iyasiconnecta nezinto esingayiboni. ifaith, umbuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu wasezulwini, right, impilo yasezulwini, athi mayithi uJesu ayenziwe intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. So uNkulunkulu esingamboni, izulu esingaliboni njengamanje, ifaith isiconnecta nalo, siba connected. Siphile ezulwini, siphile embusweni kaNkulunkulu, sisemhlabeni siphila ngefaith. So ifaith iyo yonke into, ifaith ikho konke ukudinga umuntu okholwayo. Uma ungenayo ifaith, right, kusho ukuthi awukholwa, awuye ezulwini. Manje ke bazalwane, sibuka ndawonye lento. Uma ngabe umuntu ekipitile, wazi kahle ukuthi akashadile, wazi kahle ulahlele khona, akaze avunyelwe ekhaya, akaze ahanjiswa, akakhokhelwe lutho, akalotsholiwe, akukho emthethweni ukuhlala kwakhe kule ndoda noma ukuhlala kwakhe kule kubuka le ntombazana. Manje makufika uJesu esindiswa, lo muntu usezele ingane ziwu5 ziwu4 ngisho ukuthi uyodwa, right, bese kuba khona kuthiwa hayi lo akana ngane, lo nabe bengakahambi, laba sebeneminyaka bekipitile. So okusala ukuthi umkipito, bese kuthiwa hayi akubona bonke phela bazoshiya umkipito Nkosi yami, ngoba manje laba banengane, lusenengane eziningi, lona ehlela ekhaya, lona kabi nazo ingane engcono kwakhe. Umkipito isono, umkipito umkipito, right. Bese kuthiwa hayi lona ke ufaka iphandle ezo5 esandleni, manje usejule kakhulu, usegxile kakhulu emadlozini, usengenwe imimoya, usezwafika ekuthena ahlabela idlozi elikhulu ukuthi umndiki nomndawo. Manje akuselula, uzombukela uJesu ukuthi manje akuselula, yabona. Kulungile nje uJesu uzomfica ehleli lapho emadlozini akhe, kodwa lona ngoba yena besaqala ukuhlabela amadlozi esakhe isiphandla sesodwa, noma lona akakasifaka isiphandla, ukhona enkolweni yamadlozi, kodwa nje ubengakajuli kakhulu, ubengakagxili kakhulu, yena ngakwazi ukuphuma. Ayikho into kanjalo bazalwane. Isona sikho esincane sikho esikhulu. So malithi iBhayibheli ke isystem yalelizwe imbi, yabona. Malithi iBhayibheli phumani phakathi kwabo bantu bami, mayithi uJesu anisibona bezwe nginikhiphile ezweni. Umuntu osindiswe bazalwane uyasindiswa, ukhishwe embusweni obumnyama, umbuso obumnyama obuswa ngendlela kaSathane, obuswa ngemithetho kaSathane, ngemiso kaSathane.
uJohn chapter 3 laphana from verse 19 athi uJesu abafuni abantu ukuze ekhanyeni ngoba imisebenzi yabo mibi. Manje bayasaba ukuthi izodalulwa, but umuntu imisebenzi yakhe emihle uze ekhanyeni so that kuzobonakala ukuthi ukwenza kwakhe yonke impilo yakhe then yinto ethandwa uNkulunkulu encenywa uNkulunkulu, akana mahloni, uze ekhanyeni imisebenzi yakhe ibonakale ukuthi imisebenzi yokukhanya not imisebenzi yobumnyama. Njengoba ngikhuluma iqiniso njena nje khona abangalifuni iqiniso ngoba bayazi ukuthi impilo yabo ayihambisana, ayikho in line with the word of God. So manje iyadalulwa because bancike kakhulu entweni zalelizwe bathembe zona and bashumela ivangeli ukuthi azinankinga izinto zalelizwe befihla iqiniso ukuze manje bakwazi ukuthi bayitholele indlela yokuphila lelizwe. Bazalwane, abantu abangakutshela ngeqiniso uNkulunkulu wenzela umusa nje manje ukuthi uzwe leli qiniso. Njamanje njengoba ngirekhoda ngokukholwa and ngamkhola umoya ongcwele ukuthi le message uzoyihambisa ayifikise kuwe, ifinyelele kuwe ulizwe iqiniso ukuze ungayilanduleli. Uzoxoxela umngane wakho oseyizwile, uzoxoxela umuntu othile oselizwile, mayikhona indlela ukuthumela ulizwele wena. Ngoba ngeke bakutshela iqiniso laba abafuna imali yakho ukuthi unikele imali yakho kubo ubacebise bona. Abanendaba nempilo yakho ukuthi uzoyichitha apha ngonaphakade lakho. Hayi ke manje lena ngoba uboshiwe ke lona ke yabona lona ngoba uboshiwe lona usejele kulula ke mhlambe ukuthi ke yena ngasindiswa kulungile aqhubeke ke nezona azenzayo lapha ejele ngoba vele ayiso understand ukuba usejele. No, mase usindisiwe nje uyaphuma kuyo yonke imikhuba yalelizwe uyihlukanisela uJesu yedwa. So ke bazalwane, ayikho into ethi iBhayibheli lithi izwe limbi, isystem yalelizwe imbi. Bazalwane, iqiniso lelo. Ngeke ubuphile ubungcwele uthokozisa uNkulunkulu, ngeke wabona amandla kaNkulunkulu, ngeke uyibone inkazimulo kaNkulunkulu usekusystem yalelizwe, usekuma systems alelizwe, usavumelana nezwe, usaphila njengezwe, usahamba njengendlela yezwe yokufunda yokusebenza yakwalelizwe professionalism. Usacelebrate ucelebrate imigubho ama celebrations alelizwe, usalandela ama sports alelizwe, usagijima kuma social networks, social media, uyabona kulelizwe. Ngeke manje ayikho into ethi ke hayi abathile abakholwayo akusikhona ukwethu sonke. Uma kunjalo ke bazalwane, mina ngikutshela iqiniso, awukulungela ukuhamba nenkosi uJesu. Le ndlela iyumncingo. uJesu mayisho njalo uthi baningi bayafisa ukungena kodwa bayafuna ukungena kodwa bayahluleka. Bahlulwa yini? Ibiza le ndlela ukuthi udele konke, uyidele wena uqobo ukuze ungwazi ukungena kuyo. Isango lokhona lincane, linele wena kuphela, uthi ngene wena kuphela, nothing more, nothing less, nothing else. Ayikho enye into ofuna ukuyibamba eceleni ungene nayo kuleli sango balincane. Indlela yakho umncingo. Kufana nalempilo yamaChina, mawubuka mhlambe izitori zakhona benza ibridge ngentambo. Ngaphansi kunomfula, intambo ihamba phezulu. Bahambe kuyona iumngcingo, akaphathi lutho olunye. Uyena nje umzimba wakhe, indlela anyathela ngayo intambo uqeqeshiwe. Makwenzeka imistake lana uyawo uyophoseka phansi. Iyumncingo lendlela. Idinga ukuthi udele konke, uzuyidele wena uqobo. Leyo nto akusiyona abantu abathile. Uthi uJesu baningi bayafisa kodwa bahlulwa yini? Ngoba bafuna ukudedelizwa, abafuna ukudelizwe, abafuna ukudela konke, abafuna ukuyidela bona uqobo. Uma usathanda izwe, usathanda izinto zalelizwe, usathanda wena ukuthi kuvele wena, ngeke ukwazi ukuhamba kule ndlela. Manje abantu abathandile bazigcina bathanda ukuthi bakuvele bona, bangafuna ukudela konke, bagcina sebengabaholi, bashumayela, babona abantu bephenduka besindiswa kwenzeke emangaliso. Uthe uJesu akusibona bonke abathi inkosi inkosi ababona umbuso kaNkulunkulu. Kodwa ilo wenza intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu ukuba sidele konke ngenxa kaJesu Kristu indodana yakhe. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi asibekele khona ezulwini. Asikwazi ukuza kuye nezinto ezingcolile, ecorrupt osathane zalelizwe. Kufuneka sikhucululwe, siqalwe kabusha, sibe sentandweni kaNkulunkulu epheleleyo.
Manje bese kuthiwa ke hayi ngoba manje ke ukepitile lona ke kusho ukuthi ke hayi sizomxolela nje uyabona uzoba exempted yena mhlambe angacindezeleki angabophezeleki ukuthi noma esindisiwe understand manje ukuthi umkipito wakho usuneminyaka se understand ayikho into kanjalo bazalwane ayikho nje inhlobo into kanjalo malo umuntu uJesu emfice esosonweni uzosala and ukusindiswa phela kusho khona ukuthi uyaphenduka ushiya isono usiyeke bese uphila impilo ethokozisa uJesu and ngeke uyiphile ungayazi imiyalo yakho uJesu and ngeke uyiphile impilo ethokozisa uJesu ungamukela uJesu ufuna ukumukela uJesu akubuse uyena ozokwenza ukuthi akuphilise uphile ngalendlela athanda ngayo kusho ukuthi una kwasindiswa wena uyasho nje kumlo mthi ngimamukela uJesu usaqhubeka nempilo yakhe endala so ke isystem yalelizwe bazalwane isono ngoba ivela kuSathane iqalo uSathane iqanjwe uSathane so ke manje uma ngabe wena uthi uzonaka yona uphile ngayo uphumeleliswe yiyo then unako kwasemhlabeni lemfundiso ethi ke manje uJesu mayifika uzobafica abantu bebusy becelebrate imigubho yonke yalelizwe yamadimoni bebhiza abantu befunda bebhiza abantu besebenza behla benyuka be up and down yabona ukuningi okwenzakala iminingi imimoya abavumelana nayo abahlangene nayo abahlanganyela nayo then uJesu abafice kuleso simo abahlwithe ahambe nabo kodwa abazalwane icommon sense nje bazalwane imvelo ithi ngeke uthi unohambo then kunestophi sebhasi funeke uhlale ekhaya uyazi ukuthi ibhasi lidlula ngo7 ekseni wena uhlele ekhaya uthi ngiyahamba udriver webhasi uthatha abasestopini uyahamba ilogic isifundisa lokho ukuthi uyasuka ekhaya uhambe estopini ibhasi likuthathe khona manje istophi thina silinda kuso ubungcwele ukuyihlukanisela uNkulunkulu ukuphuma ama systems alelizwe manje wena ukuthi ulindele ukubuya kaJesu uzofika kuthathe kodwa ubhizi kwamanye ama systems ubhizi komunye uNkulunkulu ngoba uthi uJesu angeke ukhonza amakhosi amabili so uma ngabe kungamakhosi lawa uMammon uyinkosi uJesu uyinkosi umukela uJesu plus futhi ubhizi ufuna uMammon kwenye odwa ngikhulumile ngama Hebrew chapter 13 verse 5 verse 4 khona ukuthi ukwenza kwenu makungabi ngokufisa noma ngokufuna imali manje wena ubhizi ufuna imali uFirst Timothy chapter 6 uverse 9 and 10 abaningi enxa kuyifuna badukelwa balahlekelwa ukholo bayigwaza ngeminjunju ubhizi uyigwaza ngeminjunju ngoba isikhathi ufuna imali izinto ayihlangana uyacasuka uyakhathazeka athe uJesu ungakhathazeki uzonda abantu abathile mabengakunikeza amathuba ukuthi uyithole le mali ukuthi uthole lo msebenzi ukuthi uphumelele phasi ungena kwi-corruption ethile ungena emangena athile kuningi okwenzakalayo yethi njengoba umoya uJesu njena uthi ukulungela uJesu mayifika uzofika akuthathe kuleso simo sakho njalo no musu kuyikhohlisa musu kuvumela futhi abantu abadukisiwe abadeceived bakushume izinto yokweduka musu kuyikhohlisa umuzwa le audio lena please ungabazondi labo bantu labo nabo bebechaza ngendlela abambulelwe ngayo ngaleso sikhathi uthi umphuso Paul ngisewumntwana ngakhulumisa kumntwana ngenze ethi babekhuluma kwi-age ethile yokukholwa kwabo spiritual manje uma ungababuza labo bantu labo nabo mabe ngase behlole njengamanje bazothola ukuthi iqiniso lento mhlambe mabezwa bona bazophenduka usale wena uthi ucabangela bona usabe ukubaphoxa siyakhula labazalwane ekholweni nje siyakhula bazalwana asikakubambisisi konke akekho umuntu othi sengifike manje kubambe sengihlela ngisafundi no siyafunda abazalwane nami njengoba ngikhuluma kanjena khona ungaqhamuka nento ethini uNkulunkulu ambule kuye kufanele ngifunde intobeko leyo so manje ke bazalwane ibukeni lento ibukeni nje ngempela ubhizi uhlela entweni eyisono ephikisana noNkulunkulu emelene noNkulunkulu ehlambalaza uNkulunkulu isystem yalelizwe isystem yalelizwe then uJesu uzokufica nje ubhizi nalokho unake khona ubhizi ngakho ufocus ekukho akuthatha uJesu hambe nawe ayinkohliso lobazalwana amanga lawo njengoba sengishilo ukuthi ibhasi izofika ikuthathe wena ubhizi ekhaya uhleli ubuka iTV uqokele nesikhwama sakho sibikela kodwa uyanga estopini ngoba bekufanele phela ukushiya ikhala lakho ushiya iTV yakho uhambe uyohlala ume estopini ume nesikhwama sakho ulindele ibhasi lifike ibhasi likuthathe uJesu uzofika uthi uJesu uhlala ninilungile ngoba nilwazi usuku nehora
You must always be ready. Manje khona abantu abangayikhathazi ukuthi kufanele bayilungiselele as long nje athi umuntu umukela uJesu, kunabantu abashumeza abantu baphuma ku television ukuthi nje masumukela uJesu it's fine sekwanele. Hamba ufuna umsebenzi, hamba uyifunda, hamba ufuna amabhizinisi, uyijabulise, ucebe, ube right, uphumelele, uJesu uzokuphumelelisa. Uma ebuya uJesu uzokuthatha wena ungasezulwini. Amanga lawo bazalwane. Leyo mfundiso bazali ningamanga ekweduka, and lesiswa ivunyelwe nje kangaka ema television. Lawo abantu abashumela lezo zinto yiba aba prominent lapha ku television. Uhlala khona ubuke bona bese uthi hayi, this is a man of God, this is a woman of God. Kulungile mina njengoba ngaziwa njena, yes abaningi bayangazi, kodwa ukuthi angidumile emhlabeni wonke nani nani, then hayi ubani lo muntu okhuluma kanjena, ngoba abadumile abazi umhlaba wonke bathi, then kulungile. Kodwa mina ngikutshela iqiniso, uNkulunkulu uyakusiza ngeqiniso. Mushumela iqiniso kulelizwe ngeke bakuvume ukuthi uyoshumela kuma television ngoba imedia icontrolwa ama-satanist. So bayahlunga, awukhulumi noma yini. Ngizamile kuma radio stations athile ukuthi ngiyokhuluma amaqiniso lawe engakhulumayo, banqaba. Ngisho nalawo kuthiwa abazalwane abasindisiwe bathi mabeqala amalokhuzana ama radio stations bawaqalela ukuthi bafuna ukuthi basize abantu ngevangeli eqiniso. Nami ngangaba ingxenye yomshikashi ukuthi ngiqala i-radio station. uNkulunkulu wangikhipha wathi uma ufuna ukukhuluma iqiniso ngeke lento icontrol abantu abangakholwa. Imotive, inhloso yokuthi kwenziwa ama radio stations, kwenziwa imedia, ama television, all the stuff, ama social network, kuba kudukiswa abantu, kufundiswa abantu izinto kaSathane. So wena mawuthi uzokhuluma iqiniso, ukhuluma ukukhanya, then uthi uzovula amehlo abantu abakuvumeli. And uma ufuna uthola isitifiketi sokuthi ukwazi ukuthi usakaze, kunemithetho abakubekele yona, ngoba isiteshi somphakathi siyosakazela umphakathi. Umphakathi othunjwe uSathane. Umuntu uzokhuluma iqiniso elizokhulula abantu, bayakunqabela. Bakumisile lokho, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Ngiyazi ngamandaba yama radio stations, ngibuya kuyo ngayidropa, ngayiyeka, ngaquita kuyona. Sengiyofuna isitifiketi nabanye lePitoli sokusakaza. Sengiyenzile imigudu yonke ezokwenza ukuthi ngikwazi ukuthi basi-approve ukuthi sisakaza. Baqhubeka mina sengikhwithile, bagcina besakaza, sabakhona isiteshi, sasebenza. Mase ngikhuluma leli qiniso angisavumelekile. Ngoba nje nabo bavinjwa umthetho. And laphana kuhlangene bazalwane sibondene. Ipercentage ethile eyento ethile yizwe, isystem yalelizwe. Ipercentage ethile kufanele kuphononyethwe yonke into yalelizwe, bese ipercentage ethile kuthiwa hayi ezenkolo. Asikwazi bazalwane ukwenza lokho. Ngincamela khona ukuthi ngikhulume kanjena, ngishumele kanje, ngifundise kanjena. uNkulunkulu unamandla ukuthi le message ayihambe isifinyelele kubantu abadinga iqiniso, afuna ukubasiza. uNkulunkulu uyazazi inhliziyo zabo. Unokuthi ngizocompromise ngoba ngithi ngifuna ukuvela yini, kanti kuyini ukushumela wami eredweni, kuyini ukushumela em-television uma ngizokhuluma iqiniso, uma ngizokuyikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu yonke iphelele. Kufuneke ngihlunge ngisikhulumela mina ngokwami noma ngikhuluma lokho engithunywe khona. Ngoba phela kusho ukuthi manje ngicontrolwa abantu ukuthi kufanele ngikhulume kanjani. Kufanele ngingayisho inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi uthini ngabantu bakhe. Kufanele ngihlunge bekhona engikuyekayo, kufanele bekhona engigodlayo ngingakusho. Manje what is the use ukuthi ngiyoshumela lapha? Ngoba phela angikushongo lokho engithunywe khona. Kusho ukuthi wena mawusathanda ukushumela, kusho ukuthi usathanda ukuvela, wena uthanda udumo. Hayi ukuthi uthandela ukuthi uNkulunkulu ba umuntu othunyiwe akayifunela udumo lwakhe, ufunela udumo lalo amthumileyo. Manje wena makhona izinto ozoyigodla uqhubeke uyoshumela lapha, bakutshela ukuthi hayi ungangeni lana, ungathinti lokho, abantu bazoba offended. Bazoliyezwa iqiniso abantu leli uNkulunkulu afuna abalizwe, libakhulule. So ke manje abazalwane, amanga lawo inkohliso kwethu ukuthi khona into ethi manje uJesu uzobafica abantu begcwele kuma systems alelizwe, right, abathatha hambe nabo. Uma ukholwa yilonto usengozini enkulu yokusala ohluthweni. Phenduka, cela uJesu akuthethelele. Into ezokusiza ukuphuma kuma systems alelizwe udele konke. And ila yona position, isona stop leso, yabona, isona stage leso ozolenda kuso la uJesu azofika akuthole khona. And then stage separation, la separated khona for God, for sacred use only. Stage is a holiness. Stage is a consecration. You are consecrated for God. Uhlukanisela uNkulunkulu. Awuhambi nezinto zalokhu phila zalelizwe.
ulalela uNkulunkulu, ulawulwa uNkulunkulu, ulawulwa uNkosi uJesu ngomoya oyingcwele, ngezwi likaNkulunkulu ulawulwa umoya oyingcwele. So ngicela siqapheleke bazalwane, awuyicabanga ngempela lento, awuyicabanga ngempela. Cabanga any kind of isono bazalwane. uJesu uyakufica uhlele esonweni songtshontsha, uhlele izinto zongtshontsha, kunabantu abakhalayo, obantshontshelele, uhleli nazo lezi zinto, usindisiwe. Then uJesu uzofika kuthatha kuhlwithe, untshontshelwe njalo. Wazi kahle usindisiwe kodwa kunezinto ezithathile emsebenzini, kunezinto ezithathile enkampanini, untshontshiwe kahle hle. Ngoba awuvunyelwanga ukuthi uyithathe lezi zinto. Uzofika kuthatha uJesu. Musa nokhohliswa abantu bazalwane. Ngoba labantu bafuna ukuthi basebenzele nina, nibalethele imali. Behleli bona. Niyabasebenzela bona. Bese bethi uNkulunkulu uzonibusisa. uNkulunkulu ubusisa kanjani umuntu odisobedient? Because ukuba disobedient is a curse. If ungamlalela uNkulunkulu kwakhona nje ukuthi uNkulunkulu uphuma phakathi kwabo, wena uphume, that is disobedience. Ufana ncamathi umuntu ohlabela amadlozi. Ufana ncamashini umuntu obhulayo. Ufana ncamashini umuntu osebenza ngemoya abafileyo. Isono songalaleli. So manje kuyalungiswa bazalwane, zilungiseleleni. So kuziningi izinto ezonakele okufuneka izibuyiselwe, zibuyiswe, zirestorishwe, kurestorishwe ibandla likaKristu libe yilento uJesu alifunayo, libe ngcwele. uJesu weza uzokusindisa abantu abahlenge, abasindise ekufeni kwaphakade. So abadonsele kuye uJesu babe ngabakhe, babuswe nguye, beni bahambe ngentando yakhe, bahambe ngamazwi akhe. Wena yethi manje usihamba ngamazwi alelizwe, amazwi abantu, amazwi kaSathane. So njengoba uJesu ngithumile nje kusizwa wena. uJesu uzohlitha abantu abaphumile kuma systems alelizwe ngokupheleleyo, bayihlukanisela uNkulunkulu babangcwele. Iqiniso yilelo bazalwane elimile, alishintsheki. So njengamanje sobuka izwi lenkosi egameni likaJesu. Right. Sengilikhothile izwi lenkosi uzoyifundela njengoba ngikhotha ulokhuzana Hebrew chapter 13 verse 5 nolokhuzana namaKolose chapter 3. Right, maningi amavesi mawulalela intshumayelo ozowathola lapho engwakhothile. Elinye ivesi engifuna amavesi engifuna siwafunde Hebrew chapter 11 from verse 24. Ngokukholwa uMose esekhulile wenqaba ukubizwa ngendodana indodakazi kaFaro. uMoses waye kwiposition ene privilege yokuthi angaba next king, next Pharaoh, because wayebiza ukuthi uyindodakazi kabani kaFaro. And ngaleso sikhathi uFaro wangenayo umfana, uFaro wayebusa ngaleso sikhathi, uMefa wayenendodakazi. So manje indodakazi mayisithola umfana, then umfana yena uzothatha ini, umfana wendodakazi yena uzothatha ubukhosi. Isystem yokubusa kwamakhosi kwamanye amazwe yayinjalo, kwamanye ama-empires. Namanje kwabaya abantu abasenza ngani ngendaba zamakhosi, endaba zama-kings, zamandaba zama-kingdom yabantu, then basebenza kanjalo. Uma ngabe umuntu okuthiwa uyiking, uzela amantombazane odwa, kubiza ukuthi lo muntu uyiking, then emadodakazi nakhe mayizeshadile athathe umnyeni wendodakazi amenze abe nesking ngenhloso ukuthi ugcina igazi, ibloodline yobukhosi lana, ngoba intombazane yakhe ngomthetho befuneka ihambe iphume la ekhaya iyogana, kodwa manje izohlala la ekhaya, then bese kuthi lo wendoda kube uyena lo oganwe intombazane la ekhaya ozoba yiking. Mangenjalo enye isystem abayisebenzisayo isystem ethi uma ngabe indodakazi izele la ekhaya kuzothathwa ingane yayo imiswe ibe yiking. So manje uFaro engenayo umfana ngaleso sikhathi, so manje uMoses wayezoba yini inkosi, next Pharaoh. Manje uMoses wayibuka lento wasethini, no yabona ngifuna ukubona lento yesystem ukuthi ingcole kanjani. uMoses wakhipha abantwana baIsrael eGibhithe, wakhula lana, wahlakanipha lana, wafunda imfundo ephezulu yaseGibhithe, and njengamanje ukwi-kingship ulapha phezulu uhlele epalace. And ngaleso sikhathi Egypt yayihlonishwa umhlaba wonke, yayipowerful. uFaro waye-respected, amakhosi omhlaba emsaba, and rich becebile.
So uMoses akayifakanga laphana, wakhuliswa khona, wathathwa emncane laphana, ethathwa emfuleni, egoqwe efakwe ibasket emfuleni, ngenxa ukuthi uma wakhe engafuni ukumbulala, kuthiwa kubulawa abafana. Uyawazi umlando. So manje ukuzana uMoses akayichuzelanga ukubalana, uchuziwe, but mayisekhulile uyadecide, ngoba umzalwane angafundiswa izinto ezithile zokweduka esemncane esanda kusindiswa, but ufuna ukufikela ukhula khona bese uyadecide ukuthi no, mina ngivumi mina ukuhamba ngale mfundiso. Manje uMoses lana esekhulile, yabona, wenqaba ukubizwa ngendodana yendodakazi kaFaro. Verse 25, kunalokho wakhetha, wachuza ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze okwesikhashana esonweni. Siphi isono? Leli gama elithi esonweni ngeBhayibheli lesizulu lisho isystem, kwisystem yaseGibhithe, kumbuso wonke waseGibhithe, indlela yonke yokuphila yaseGibhithe, ezomnotho zakhona, ipolitical system yakhona, ngoba manje impilo yakhona iyukukhonza izithixo, yakhelwe ezithixweni. Yonke into abayenzayo mabefunde ezikoleni bafunda ngoNkulunkuluwana, the gods. Then uma ngabe basebenza, then mabebonga babonga uNkulunkuluwana, bakhothama koNkulunkuluwana ngokusebenza kwabo. Uma becelebrate uNkulunkuluwana, yabona, uma bethi bayakholwa, bayakhonza, bakhonza uNkulunkuluwana. Kunethixo everywhere, ngisho endlini umuntu kunethixo, and ithixo zahlukene, ukuthi lesi sithombe lesi le-idol lena imele uNkulunkuluwana ukuthi manje mangidinga into ethile ngikhuleka kuloNkulunkuluwana, ngithatha loNkulunkuluwana, ngikhuluma naloNkulunkuluwana. Yonke into yakhona yayingama-idols, ingoNkulunkuluwana, kukhonza. Isystem yonke yaseGibhithe yayisono. That is why uNkulunkulu wabakhipha abantwana baIsrael eGibhithe wabayise eKhenani. eKhenani impilo yakhona, izizwe zayihlala khona, amaJebusite, amakhosana, onke lezi zizwe zayihlala khona, zazi impilo yabo yayifana neyaseGibhithe. So uNkulunkulu uthi laba ngizobakhipha ngibaxoshe, ngenzela ukuthi nina ningahlangani nabo, ningamixi. Isystem yombuso waNkulunkulu wasezulwini ayimix nesystem yasemhlabeni. So uMoses akatshelwa ngomuntu, ngenxa ukuthi uMoses wayeyazi identity yakhe ukuthi ungumHebheru wamaHebheru. Wayezazi uMoses noma indlela yakhe yokuphila, indlela abasebemenzeka abayiyona, ngisho ukugunda, ngisho ukugqoka, wayesegqoka njengabantu baseGibhithe, but ngaphakathi kuye i-identity yakhe wayezazi ukuthi ngubani. Wanqaba ukubizwa ngani ngokuthi uyindodana yendodakazi kaFaro, uzothatha ubukhosi. 2, wancamela, wakhetha ukuphathwa kabi, unokuthi aphathwe kahle njengenkosi, akhothanyelwe, ahlonishwe. Uyabona lokhu ukuthi umuntu uyinkosi, uyabona la eqhamuka khona the king. Ngaleso sikhathi wayeseyiprince, i-prince, ngoba uFaro wayesekhona iking. Wakubalekela lokhu kuphathwa kabi, ukuthi hambe khothanyelwa, yabona, a-honorishwe, adunyiswe le hamba khona. Wathi ngcono ngiphathwe kabi, ngoba abantwana bakaNkulunkulu, abantwana baIsrael baphathwa kabi, bayagqilazwa, nami ngincamela ukuphathwa kwabi nabo. So uma ngabe usindisiwe umntwana kaNkulunkulu, uyakhetha masukhulile, usuvuthiwe ukuthi no, ngifuna ukuphathwa kabi. UJesu waphathwa kabi, ngimkhonzayo, ngimamukele. Abapostoli baphathwa kabi, ibandla lezenzo laqala laphathwa kabi. Bonke abakholwa ngeqiniso inkosi uJesu, abasindiswe egelekeqe, baphuma ezweni, baphuma entweni zalelizwe, baphathwa kabi. So ke manje ngizwile ukuthi khona abaphathwa kabi ngaphambilini, noma ngeke ngibabone njengamanje, nginquma ngikhetha ukuphathwa kabi nebandla likaKristu, ngoba ngakhiwe phezu kwesiselo sabapostoli nabaprofeti. Abaprofeti baphathwa kabi, bahlushwa, bazondwa, babulawa, balokhuzana, baboshwa, babulawa. Then nami ngiyakhetha ukuphathwa kabi, ngoba ngakhiwe phezu kwesikelo sabo. Angikufuna, angikuvumi ukuthi ngizophathwa kahle, kodwa ngijabule, ngithokoza ukuthi ngiyakhothanyelwa esonweni, ngoba isystem, world system, isono, is a sin. So wathi uMoses, ngeke ngithokoze kuphi esonweni. Angizukuba nabudlelwane nabantu abangakholwa, nababusi balelizwe abangakholwa, abahedeni, the pagans, the heathens. Right. Verse 26, wabona ukuthi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyinzuzo enkulu kunengcebo yaseGibhithe, ngokuba wayebheke umklomelo. uMoses wabona ngokusizwa uMoya Engcwele evumile enhlizweni yakhe, wacompare, wathi kunengcebo la eGibhithe. Ikhona ingcebo, njengoba sengishilo nje, nathi nevesi lasho verse 26, kunengcebo la eGibhithe. 2, kunodumo.
kune-security, kunokuphatheka kahle lana, kunokuhlonishwa, kunokudunyiswa ona. Right, kodwa manje wabona ukuthi ukuthukwa ngenxa kaKristu kungcono, kuyinzuzo. It's a gain, inzuzo enkulu kunengcebo yaseGibhithe, ngokuba wayebheke ini umklomelo. Uma ngabe uzothukwa ngenxa kaKristu, uzozuza ukuphila okuphakade, uzuza ingcebo yasezulwini ongayikwaphutwa umuntu, engasoze yasuswa kuwe. Kuyinzuzo enkulu ukuthukwa ngenxa kaKristu. Kungcono ngimi noKristu. Angithezwa manje, uJesu wayengakafiki labazalwane. uMoses wambulelwa umoya kaNkuluNkulu ngoba wayemfuna uNkulunkulu, ehlupha ngoNkulunkulu. So wanquma uMoses ukuthi ngeke ngithokoze kwi-world system, kwi-Egyptian system. Yonke into efundwa eGibhithe, it was about gods, idols, worship of idols, bowing to other gods, bowing to foreign gods, worshiping foreign gods. Wathi ngeke ngithokoze noma kuthiwa ikhona impumelelo, ikhona prosperity, ikhona ini i-wealth, ikhona ini ilokhuzana, akhona ama-riches la eGibhithe. Ngamane ngingene ehlazweni ukuthi ngisihlupheki, anginalutho. Kodwa lokho makwenzeka ngenxa kaKristu. Uma kwenzeka lokho ngenxa ukuthi ngikhetha uKristu, ngithokozisa uKristu lo ngabona njengamanje engimkholwayo. Engithe ifaith yasiconnecta nezinto zaphezulu, ifaith isenza siphile phezulu sisemhlabeni. Alithi iBhayibheli ukuphila kweni kufihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu Jesu. Lento it is happening by faith. Then ifaith uyakwazi ukuwithdraw ngayo izinto ezidinga ifaith, ikulethela izinto ezingabonwayo, izinto ezingekho, ifaith ikwazi ukuyidonsa zize kuwe. So manje ngenxa kaKristu engimkholwayo engamboni, kuyinzuzo enkulu ukuthi ngihlushwe, ngiphathwe kabi, ngizondwe ngenxa kaKristu. Kodwa ngiyazi ukuthi mase kudlulile konke lokho kuhlushwa, yabona, ikhona inzuzo enkulu engizoyithola. Yini? Ukuphila okuphakade, umbuso wasezulwini, ifa lokuphila okuphakade, ifa lasezulwini. Lokho la eGibhithe kuzoqedwa, kuzoshiswa ngomlilo, kuzobhujiswa, kuzodlula. Izwe nenkanuko yalo nengcebo yonke yasemhlabeni izoshiswa ngomlilo. So ke what is the use ukuthi ngijabulela ingcebo yesikhashana, ngilahlekelwe ingcebo yaphakade? uMoses wathatha leso sinqumo, bazalwane. Manje wena yethi ke uthi ke wena nje ububusiness system yalelizwe nje ulindele ukubeka kaJesu uma ubufuzo hamba ezulwini. Ubusiness system yaseGibhithe, ubusiness system yezwe yabezizwe, isystem yesono. Uhlele esonweni, uthokoza esonweni, ujabule esonweni, uphumelele esonweni, uphumeleliswa isono. Bese fe uJesu akuthathe kuleso sono. Usho kanjani ukuthi usindiswe? Ngoba phela ukusindiswa ukushiya isono, ukuphenduka, uvuma izono uyishiye. Bese wenza intando kaNkuluNkulu. Manje wena uhlele esonweni kuba mawuhleli kuma systems alelizwe, uhleli kwi system yalelizwe, world system, uhlele esonweni. Manje uzokuthatha kanjani uJesu uhlele esonweni ungaphendukile? Kusho ukuthi awusindisiwe phela wena. Uyayisondela nje. Uqamba amanga mawutshela abantu ukuthi usindisiwe. Wabona ukuthi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyinzuzo enkulu kunengcebo yaseGibhithe, ngokuba wayebheke umklomelo, there is a reward. Wayeka ukubuka ingcebo yaseGibhithe ebonakala ngaleso sikhathi, materialism yaseGibhithe ngaleso sikhathi. Wadlula by faith, ngoba mawuqala ufunda lapha verse 4 verse 24, ngokukholwa, by faith. uMoses wabuka uJesu, wabuka ingcebo enkulu yasezulwini, wabuka ukuphila okuphakade, wathi no, angikwazi ukuyibambezela ngengcebo yala eGibhithe eyisono. Wacompare uMoses, wabuka impilo yaseGibhithe, wathi la eGibhithe babuswa uSathane, balawula uSathane, balawula amadimoni emkhathini. Then wabuka umbuso wasezulwini, wabuka uJesu, wathi nakho ukuphila, umoya wami othokoza ngakho. Nansi into eyintando kaNkulunkulu, nansi into uNkulunkulu ayifunayo. Wachoose ukuthi njengamanje mangichuza ukukholwa, ngilandela uJesu ongabonwa njengamanje, ngithokoza uNkulunkulu osezulwini ongabonwa, ngizohlushwa, ngizophathwa kabi. Bakhona vele abantu labaNkulunkulu abaphathwa kabi, ngincamela ukuphathwa kabi kunye nabo. Why decide uMoses ukuresigna embusweni waseGibhithe, kwimpumelelo yaseGibhithe, prosperity, kwi-success, kwi-materialism yaseGibhithe, kwi-professionalism? Wayefundile uMoses ngemfundo yaseGibhithe, wayefundile, and he was powerful in his education.
ngoba wayefunde the best education as umuntu ozoba inkosi. Wayefundiswe yonke into eqondana nokubusa nobukhosi, yonke okuhlanipha kwaseGibhithe, yonke isystem yaseGibhithe. Makuthiwa khona imfundo ephezulu esezingeni eliphezulu on top number 1 wayetholele uMoses. Konke lokhu uMoses wakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu, elingisa ubani ulokhuzana elingisa uPaul. UPaul walingisa uMoses, noMoses engaphimiselanga lawo maso. uMoses wakushaya indiva konke ukuceba, yabona, yonke iposition enkulu, yabona, lonke udumo, konke ukufunda, zonke ikhundla, yonke ingcebo eshaya indiva ngoba ebona by faith, ngoba ifaith kufaka amehlo, ubona izulu usemhlabeni, ubona ingcebe yasezulwini, uyidela ingcebe yasemhlabeni ngoba ubona ingcebe yasezulwini. Uthi no, angikwazi ukuluzwa yiloba buhle loba bukhazikhazi basezulwini ngenxa lento engiyibuka la emhlabeni eyonakele, corrupt, engcolile, eyisono. Ngikutshela iqiniso, izwi likaNkulunkulu leli. So ke lemfundiso ethi ke abantu uJesu uzobathatha bese ke ngenkathi bahlwitha uJesu, abanye bobe bedrava amabhanoyi, bedrava itimela, bedrava amabhasi, then bedrava imshini, bedrava imkhumbi, bahlwithe banyamalale namanga lawo bazalwane. Okwesibili, uJesu mayesezohlwitha ibandla bazalwane uzobebonakala, uzozebonakala, and ngisazokufundisa nje manje lokho ngikufundisile kwamanye ama-audio, ngisazokusho futhi ngigcizelele izinto ezizokwenzeka emhlabeni by the time uJesu vele appearisha. Kuzophazamiseka the whole universe, kuzoba nama-disasters, ngisho ilanga lizocisha. Lokho kuzokwenza ukuthi kube sobala uthi uJesu mayeqhamuka inkazimulo yakhe ibonakala ukuthi nangu uJesu eza uzolanda abantu bakhe. So kuzoba nokuphihliphihli ngenxa yokuthi kuzobe kunama-earthquakes, kuzobe ukuzamazama umhlaba, kuzamazama amazulu, kuyinkanyezi phezulu. So lobu phihliphihle obuzobe bukhona emhlabeni, chaos ezobe khona emhlabeni izobe idalwa ukuza kaJesu, kuphazamiseka inature, imvelo yonke. Hayi ukuthi ngoba nakho abazalwane basemsebenzini badrive imoto, babhizi, bamnaka ibinakalelizwe, bahlwitha uJesu kuleso simo leso, bahambe amanga lawo bazalwane. Awukwazi ukuhluthwa inkosi uJesu uhlele esonweni, isystem yalelizwe isono. And uma ukholwa inkosi uJesu, uJesu ungumbuso kaNkulunkulu, usembusweni kaNkulunkulu, kune system yakhona, kunendlela yakhona yokuphila. Awuyiphila impilo yakhona, uphila impilo yabahedeni, uphila impilo kaSathane ngapha. Ulindele ukubeka Jesu kanjani? uNkulunkulu uthi asiwadalula amaqiniso. We must expose every deception. uNkulunkulu uzokwenza ukuthi uyizwe lento, ungayenzi likhona inhliziyo yakho. Okay, so uyezwa ukuthi manje khona ke abantu asebeyishayela intambo, khona abantu asebesethe standard, khona abantu asebesethe irecord. uMoses wasethe irecord lana, ngeke usayilandulela. Sonke manje simele ukufika kulesi standard uMoses afika kuso, so kudela isystem yesono, system yezwe. Waphuma kuyona, wancamela ukuyohlupheka, ahlushwe kanye nabantwana bakaNkulunkulu, ahlushwe kanye nabo. 2, wayazi ukuthi inkosi uFaro inamandla beyond the regions, iyakwazi ukufika, even iyakwazi ukuphuma kwi-territory yayo, iyakwazi ukuthi ayivinjelwa, iyakwazi ukudabula amanye ama-territories, amanye amakhosi. Ulokhuzana uMoses ezobaleka, uyazi ukuthi ulaka likaFaro luzomvuthela, ngeke asinde, ngeke aphile. MakuFaro wamfuna uzomfuna, mawuthi ucashile ulokhuzana uMoses, noma kuthi ucashe kuphi uFaro uzomzungeza, uzomzengela zamthole. Wayekwazi lokho ulokhuzana uMoses, ukhule khona, uyazi. Wafundiswa lento ukuthi umuntu ufunwa kanjani. But uMoses ngenxa ukuthi waphuma ngokukholwa by faith, wathi noma uFaro esemfuna ngokuhlanipha kwakhe, uFaro wangamthola uMoses, ngoba uNkulunkulu wanecebo ngenxa kabantu kaMoses, ngoba uMoses waresponda uNkulunkulu ngokukholwa. Lento uNkulunkulu ayimisela uMoses wayamukela ngokukholwa, wayikholwa. So uNkulunkulu wathokoza. Ngisho kuthiwa bazalwane siyaphuma kuma systems alelizwe, silalela, silandela uNkulunkulu, siobey uNkulunkulu. So uma kuthiwa bayasifuna, bazingela, basipersecute, then uNkulunkulu engavuma kavumi, ngeke baze basithole. But uNkulunkulu uzoqhubeka enza intando yakhe ngempilo yethu, ngoba siqala uhambo lwethu ngokukholwa, samkholwa uNkulunkulu ophilayo, sibheke ngqo kuJesu Kristu umqazi wompilo sokholwa kwethu.
Sibona inzuzo, sidonswa sihehwa inzuzo esilindele ezulwini. Hayi lento yala emhlabeni bazana ezophela. Lezi zinto oqhosha ngazo eziphathekayo, yonke le materialism, yonke le position onayo izophela, kusiyona ufikanga nayo, ifuna izosala yala emhlabeni. uNkulunkulu bekusiza akunikeze iqiniso, akunikeze into ezoba ngeyakho forever, ukuphila okuphakade ezulwini. Right, verse 27. Ngokukholwa washiya iGibhithe akaze alushaya into yalutho ulaka lwenkosi. Inkosi ipho lokhuzana uFaro njengoba sengichazile. Kwakwazi ukuthi unola kanjani uma umelana naye umvukela ungathembekanga, then ukufa kodwa lokho kuwe. But uMoses akafanga. Wakwazi ukubaleka, wayehlupheka, wancamela ukuhlupheka, wangabe into yalutho uMoses, kodwa wahamba noNkulunkulu. Namhlanje is a great prophet, an honored prophet, a respected prophet, because he obeyed God. Ngokuba wakhuthazela sengathi uyambona ongabonwayo. uMoses into yamqinisa yamisa, kwangazathi uyambona uJesu Kristu ongabonwayo. Ngaleso sikhathi wangazathi uyambona, wakhuthazela. Bazalwa nemasdela konke kwalelizwe benzathi siyalibona izulu sihamba phakathi kwalo, sisela emhlabeni. Kuzosikhuthaza lokho. Benzathi uJesu siyambona, simbona ngamehlo. Uthi uJesu ubusisiwe, babusisiwe abakholwa bengabonanga. This is the true faith. Ngizovulela inye verse futhi bazalwane elifakazela ukuthi asibone mosusindisiwe usiyeni walelizwe. Yabona. uJohn chapter 17. So uqala ukufunda kubani? Uverse 14. Ngibanikile izwi lakho, umhlaba wabazonda, ngokuba bengisibo abawo umhlaba, nami angisiye owomhlaba. Amanye amaversion athi ngibanikile izwi lakho, izwi labazonda, ngokuba bengisibo abezwe, nami angisiye owezwe. I do not belong kwi-world system, kwi-system yalelizwe, indlela zokuphila zalelizwe, angisiyena owezwe. So uJesu abafundi bakhe banikeze izwi, akakhulekela abafundi bakhe ababe khona leso sikhathi, wayekhulekela nathi esiyokholwa ngobufakazi. Enkathi sishunyayezwe esasingeke ukuthi uJesu ekhuluma, but sashunyayezwa, uNkulunkulu wasenzela umusa sakholwa. So uJesu sifakile kulomthandazo ukuthi asibona bezwe. Once wakholwa inkosi uJesu, awuseyona owezwe, ngoba noJesu akasiyona owezwe. And 2, le version ithi uJesu akasiyena owomhlaba, awubelongi kulomhlaba, ubelonga ezulwini wena, in heaven. Verse 15. Angiceli ukuba ubasuse emhlabeni, kodwa ukuba ubavikele komubi. Omubi yena obusa umhlaba, omubi yena obusa isystem yalelizwe, world system. He is the owner of the world system. Manje uNkulunkulu ngoba balethwe nguwe la emhlabeni, then uSathane manje wayesethatha iterritory yakho obeke kuya abantu bakho, then wabaqhwaga. Manje ngicela Nkosi ukuthi ungicela uNkulunkulu bavikele komubi, abasibona abalelizwe, abasibona bomhlaba, abahambisana nendlela zalelizwe nokuphila kwalelizwe, kodwa ngicela ubavikele Nkosi komubi. Hayi ukuthi siphathi kwabo bazalwa indlela zabo, senze into zabo, ngoba nje eziyinceke uyihumusha kabi lokho. Verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Amazwi onke akhuluma kulelizwe, afundiswa kulelizwe, asetshenzwa kulelizwe, umuntu masefundile uyasebenza, ngoba nje usefundile usenetifiketi enkulu enjanjani. Then onke lawo mazwi angamanga, izwi likaNkulunkulu kuphela eliyiqiniso. Nangu uJesu uthi izwi lakho liyiqiniso, kusho uJesu. Konke kokunye kungesilona izwi likaNkulunkulu akulona iqiniso, amanga. And uSathane uyiswa amanga. Ma uSathane ibusa lelizwe, then ubusa ngamanga. Uthi uJesu ke ngibanikezile izwi lakho, izwi labazonda, libazondelana, libazondela ukuthi manje laba sebethola izwi likaNkulunkulu eliyiqiniso, bashiya izwi lezwe, izwi lasemhlabeni lamanga. So manje ma umuntu umhlubuka uyakuzonda. Ngisho amaqombe epolitiki akwazi lokho. Ngisho amasonto la emasondweni bayakwazi abazalwane ipolitiki esemasontweni, ukuthi umzalwane masevalisa kuleli sonto esiyojoina lela sonto, kanti la sonto labantu abalithandi, then bayazondana. Indlela ade bekuthanda ngabe kubingelela ngayo, ngenxa ukuthi awusahlanganyeli nabo manje kuleli sonto, awusakhonzi nabo, then awusasonti nabo, usukulela sonto, usumuntu ongaziyo, usufana nomuntu abangamazi inhlobo, ngisho nihlangana endleleni lutho alisekho lolwathanda, alisekho lela sasasa leliyana. Ipolitiki esemasontweni leyo, and yona lonto lokho kwenza kukodwa nje kuyisono. Yethu kodwa abantu bathi balindele ukubuya kaJesu, mabefa bathi bazohamba bayezulwini, benza lezo zinto.
right, verse 18. Njengalokho wangithumela emhlabeni nami ngibathumela emhlabeni. uJesu akazenzanga izinto zalomhlaba. uJesu akalthandanga izwe nezinto zala, akafundiswa ngemfundo yalelizwe, aqashwa ngemsebenzi yalelizwe, ayenza amabhizinisi alelizwe, akacelebrate ama celebrations alelizwe, akalandelanga ama sports alelizwe. uJesu uyazisho ukuthi njalo kubaba wangithuma emhlabeni. uJesu wayethunyiwe ezokwenza lokho athunywe khona kuphela, hayi ukuthi azophila impilo elizweni. wayethunywe ini uJesu? wayethunywe ukuthi azofela abantu esiphambanweni, bakhululwe ezweni lokubhubha, ezweni lesono nasendleleni zalokhu kuphila, bangene embusweni kaNkuluNkulu, balawule imibuso kaNkuluNkulu. wakwenza lokhu uJesu. usethi nabo ke manje abasebona laba bezwe sebesindisiwe, sengibathuma khona emhlabeni. abayi ukwenza izinto zasemhlabeni, kodwa bayokwenza lokho engibathume khona, nawe nababo ngithume khona. izwe ngithume lona ngilishiya kubo manje, ngibathuma lona ngoba mina sengibuyela kuwe. Isobala nje lento bazana, icacile nje. Ngenquthu senyameni awuyizwa, futhi awuthanda ukizwa ngoba ufuna ukudefenda indaba yakho, ufuna ukudefend i-belief system yakho, ufuna ukuyidefenda ngoba ubona ukuthi uzolahlekelwa. Ngenxa yabo ngiyazingcwelisa ukuze nabo bangcweliswe ngeqiniso. Angiceleli labo bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Lento yokuthi ngezwi labo ngobufakazi, bona manje bona sebezokhuluma laba bathunywe inkosi uJesu. Ngento abaphostoli ngaphela bahamba boshumayela amazwi uJesu abathume wona. Ngaleso sikhathi mabevela kubantu izwi labo, kodwa balinikeza uJesu, bafakaza ngoJesu. Laba kade bengekho uJesu ekhuluma, bakholwa inkulumo ekhulunywa yilabo abababonayo phambi kwabo, bakholwa izwi labo. Njengamanje simukela uJesu, sasingekho uJesu ekhuluma lezi zinto, kodwa siyakholwa inkosi uJesu ngoba sikholwa yizwi lalaba abafakaza ngayo uJesu. Uthi uJesu siceleleke nathi sindibi munye. So ke lesi scripture bazalwane, ama scriptures esengwafundile ayacacisa ukuthi uma umuntu kaNkuluNkulu sindisiwa usiyeni walelizwe. So ke kunama order nje manje engizozama la ukuchaza khona, futhi mhlawumbe inkosi izongisiza ukuthi ngiqhamuke ngenye aspect. Ngisachaza into engichazile kwamanye ama order, kodwa ngizoqhamuka ngenye aspect manje ukuthi angeke bazalwane uthi unaka imnako yala emhlabeni yalelizwe eyisono. Actually system yonke yalelizwe njengoba ingconyo ethu uyaphila iyisono. Konke ukuphila okunconyiwe kulelizwe okuphakanyisiwe kuyisono. Manje wena mawunake khona uhlele esonweni, bese uthi ke ukulungela ukuhlwitha, ukulungela ukuhamba nenkosi uJesu, ukulungela ukuthi mawufu uhambe eparadise ezulwini. You are lying, you are deceived. Repent, phenduka. Lo umcabango weduka, umcabango wokukhohliswa, wokudukiswa. Phenduka ucela uJesu akuthethelele, uphume esonweni. Usuzwile ukuthi uMoses wathatha istep, wathatha igxathi, uMoses wakholwa. Wathatha wenza action uMoses by faith, wakholwa. And lokhu kukholo kwethu sonke. Uyezwa uJesu mayekhuluma ethandaza noNkulunkulu, ekhuluma noNkulunkulu ethandaza uJesu, uthi athina amazwi akhe mayethandaza. Asibeka kuphi thina esikholwa nguye? Asibona bona umhlaba uJesu usho enda, asibona lo mhlaba. And thina sinikeza izwi leqiniso ngoba emhlabeni khona izwi lamanga, izwi lokweduka. But uthi uJesu ngibanikeza izwi leqiniso, la selibazonda izwe. Asizondela abazalwana izinto eziningi, sizondela ukuthi siphethe iqiniso, sikhuluma iqiniso. Masiphethe iqiniso siyalikhuluma, and masilikhuluma iqiniso siyaliphila ngokusizwa uMoya Engcwele. Manje sizondelwa lokho nje. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Qhubeka ulalele. Inkosi izokusiza. Uphinde urevise lokho osukuzwile ngaphambilini kwamanye ama audios. Uqhubeke futhi ulalele la usazowezwa. Siyayihlela manje bazalwane. Siyayilungisa, siyayilungiselela. Uthi mofica usuku lokufa qala uhambe uye eparadise. Uma uthi kufika uJesu uzohlwitha ibandla, akufica uready ukulungele. Ngiyathandaza ukuthi uJesu akusize ngoMoya Engcwele. Lento engikhuluma abazalwane ivangeli iqiniso elipheleleyo. Mawuthi usindisiwe uzoyizwa lento, uzoyikholwa. Uzoyizwa futhi emunweni wakho ukuthi iqiniso. Kodwa mawuthi usindisiwe kanti usindisa insindiso yalelizwe yamanga yokweduka engelona iqiniso, uzocasuka. Umoya wakho uzocasuka. Akucasuki wena, akucasuka umoya wezwe lokuwe owuthandayo, ovumelayo, uvumelana nawo. Casuka umngani wakho lohleli kuwe. Isystem yalelizwe
ngoba isystem iyispirit, iumoya ongena kumuntu uhlale. Njengamanje asikho literal ezulwini, asikho physical ezulwini, kodwa ngomoya kaNkulunkulu siyakholwa. This thing, it happens in the faith. This thing is an action of spiritual, in a spiritual realm. U-action lo wenzeka ezweni lokomoya, and lento yenzeka by faith, iyona faith lena. So ke usungaphikisa ngendlela ophikisa ngayo, ngothanda ukuphikisa ngayo. Sengikushilo mina okusenhlizweni yami, uNkulunkulu akubekile, ngiqedile. Igazi lakho elisabuzwa kimi, and uma uyizwa lento ungayidluliseli kwabanye abantu, kanti khona abantu ufuna ukubatshelela iqiniso, igazi labo lobuzwa kuwe. Wena ungenza kahle uqede nanani, but akusikhona ukwenza kahle ukuthi ufihla iqiniso, ukhohle iqiniso. Yini oyisabayo? Ngoba uNkulunkulu ukhuluma lonke iqiniso, uthi uJesu ngibanikezile izwi lakho, izwi lakho liyiqiniso. uJesu usinikeza iqiniso eliphelele elivela kuNkulunkulu, akaligodlanga. Wena uyaligodla iqiniso wena? Inkosi yomusa sibusise, siyabonga. Amen.